uyakwazi phela. Manje-ke kuzokwenzakalani-ke ngoba phela nguma wengane yakhe nawe uthi uyintombi yakhe kuzokwenzakalani? Uma wengane usanda kwenzani? Ungangichomeli ukuthi uma wengane kwamina ukutshelile ukuthi ngiyithwele nami. Kanjani? Ngiyithwele. Kanjani? Ungangitsheli nalowo ngane samele kwenziwe i-DNA test. Awukwazi. Okay, yona into akutshele yona leyo uxolani. Hayi, akasengitsheli nokuthi unengane uvumbuka phi sogolesa isikhathi. Angibonisa amaphuzu akhe efonini. Uxolani uma besuka kwesikhathi soyovashela kubo. Shuthi kahle kahle yini Slim? Shuthi wena Slim. Ngiyanibingelela nakho ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Madlezulu. So-ke usisi njengoba ela nakanjani khona lento angayitholi kahle hle kumuntu wakhe muva nje. Uzosichazela kabanzi ngayo asike sizothi ngabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Siyaphila sisenjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usakhona. Igama lami uNothando Ngakhumalo ngisuka eMlazi, Kavi. Amashobane. Ukhule eMlazi? Yebo. Alright. Uhlanganele kuphi nomuntu wakho? Kumuphi futhi umnyaka? Ngicela usichazele nje kabanzi ngokuqala kokudlelwane benu nobabili. Okay, ngihlangane nomuntu wami ePetros bengisebenza khona as manager. Okay. Then wafika ewumuntu ozofuna itoho. Kwayilapho ke sihlangana khona ke ngamfaka emsebenzini. After 6 months saqala ke ukuthi sibe nobudlelwane. Okay, esesebenza khona ngaphakathi. Okay. Yebo. So-ke ekuhlanganeni kwenu wathi kuwena unaye umuntu athandana naye noma wathi single? No, bengenawo umuntu athandana naye. Wagcina-ke sethandana nami-ke. Wena? Na bengenawo umuntu engithandana naye ngaleso sikhathi. Oh, bakhona abantu bakubo obaziyo? Yebo, bakhona abantu bakubo engibaziyo. Siyaxhumana nje yonke into. Ngoba sinomntwana ona 2 years. Oh, okay. Yes, sinomntwana ona 2 years, sina 3 years naye sisanda nomfana. Oh, okay. Igama lakho Xolani. Yebo. So wasebenza ke nami for unyaka wonke, sasebenza nje yonke into right, sikhuluma, ngiya kubo, sivakashelana nje yonke into right, kumnandi nje kungekho lutho esolisayo. Inkinga iqala ekuthenini ke athi uyayeka emsebenzini, uyahamba uyofundela inursing. Okay. Wahamba ke wofundela inursing, saqhubeka sisakhuluma nje yonke into sibonana, abuya ngivakashele nasendlini yami. Yes. Kwathi ke senza wathiwa bayahamba bawenza ama-practical Stenga. Wabuya ke mayibuya lapho ke ifoni yakhe angisayithinti, angisanayo i-connection nje naye. Kusho mangena ama-phone calls efonini yakhe useyayifihla or aphumele ngaphandle nje. Bese nize nahlala ndawonye endlini eyodwa? Yes, bese sihlala ndawonye because mina sinomntwana. Kwasho ukuthi ngeke ngisakhona ukuhlala ekhaya, uyazi abazali nawo masunomntwana, yabo. Akaza vele shuthi. No, akaza vele ekhaya. Kodwa mina kubo bayangazi. Okay. Yes. Mhlambe ke ungaveli kwakhe bekuvimbe ini? Mhlambe phokothweni bengakabe right noma bengakaze niziniphelelise nje kahle ngokukhuluma ngesineke nobawu2? No, savumelana ngokuthi amasenti lawa senawo awasevile akahambe ayofunda ngawo, then masifundile then uzobe sezake ekhaya alungisa amaphutha awenzayo ekhaya. Oh, okay. So-ke inamba yasisi uthe uthatha kuphi? Inamba yasisi ngiyibone efonini yakhe. Okay. Because i-WhatsApp call ayiseviwe inamba kasisi. Okay. Kodwa ikhona igama leli langaphansi ayiseve ngalo intombazana Nokwanda. Ngabona lapho ke WhatsApp caller ephumile yena esayogeza. Mangithi ngiyazama ukungena kwi-conversation angeneki ufake i-fingerprint ku WhatsApp wakho ulokhile. Okay. Ngalinda kancane ke ngitshe mhlawumbe intombazana izofona yangafona ngalelo langa. Kwathi the following day ngaba nenhlanhla yafona. Yathi mayifona ngathatha ifoni yami ngashutha inamba ngaleso sikhathi. Okay. Yes. Ngambuza ke nginamba nisithombe lesentombazana ngishuthile efonini yakhe, wangitshela ukuthi akayazi. Ifona kanjani intombazana mekuthi akayazi? Wathi ngiyabona nje ukuthi ayiseviwe igama layo. Ngase ngambuza ngathi mina ngoba ifoni yakho ungasakhona ukungena kuyona, ngizothi ngizokholwa ngani mina ngivulele nje ngamanje ifoni yakho sibone.
wathi angeke uze uvule ifoni yami, uhlangana ifoni yami. Hawu. Yabo, wangilwisa washo ukuthi phela umuntu wesilisa-ke ngangamlwisa-ke nami ngamnika kanjalo. So emva kokuthi nje nigejane ngaleyo ndlela ubusuzizwa kanjani ngaye mhlambe nangezinto ejulile nje ezenziwa abantu abawu2 abathandana naye besakhona leyo ntshisekelo noma ubusuwenza njengoba phela kuyenziwa umuntu wakho ubaba umntwana wakho noma mhlambe bengasenzeki kuona umziba ithini into? Mina bengisenayo intshisekelo naye ukuthi yena indlela besenza ngayo safani yasekuqaleni, indlela abengibamba ngayo safani yasekuqaleni, indlela esikhuluma ngayo akasangihloniphi nje. Akasangithathi as umuntu esibambisene naye. Mayethi-ke usisi yes vele ngithandana naye ubhuti and mina ngazi angitshele lutho ngayo angikwazi nje nengane lokuthi ninayo angiyazi. Mhlambe ngenzeka ukuthi mhlambe uXolani washo okunye kade emshela mhlambe waziveza njengomuntu osingle. Uzokhetha ukwenza njani? Uyahlala noma uyahamba? Hayi ngizohamba sesama ayikho into engizoyenza but into enkinga ingane manje because kuzomela ukuthi bahlangane nobabayo ayibone ingane baqhubeke babe ne-relationship bobabili nengane iye kubo. Angazi-ke ngoba kubo bazi ukuthi khona mina. Okay. Thi ngivele ngimlande-ke mhlambe nizokwazi ukukhulumisana kangcono noma nibonane. Ngiyacela sisilandele. Uzophela amakhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo. Uyambona uyakujolela, uyamsola ukuthi usethola unumber 3. Uyakushaya athi uhamba namagenge, kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento. Lalela, sondela ngizokusiza. Thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy. Sizokusiza abheke wena wedwa, athande wena wedwa, acabange ngawe wedwa, angamfisi omunye umuntu ukhona wena. Kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza. Ukuze usithole, zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748. Sheshisa, ungazebudlule nawe ubusika. Sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi mhlambe kungenzeka akwazi ukuphendula yonke imibuzo esifisa ukuthi simbuze yona. So-ke asike sizwe singabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Uyaphila? Ngiyaphila njani sis? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi kuba nesibongo negama lendawo la usokhona. Igama lami nguNowanda Ngema, ngisuka eNdwedwe. UMadlokovu. Uyamazi sesenhlelayo? Cha, Uyaqala umbona? ngiyaqala ukumbona. All right. Ubhalile kuhlelo lethu umfunana umuntu wami. Uyafisa ukukhulumisana nawe ekubuka nje uphambi kwakhe. So ngicela ukuthi isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini afisa ukusho kuwena. Yebo. Ngiyabonga. Ngicela sikhulumisane nasakho sisi. Njani sis? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza uyamazi uXolani wakamkhize? Yebo ngiyamazi sis. Uyini naye? uXolani waMkhize umuntu wami. Indaba sis ubuzekani? Umuntu wakho Ndlelani? Umuntu wami sijola naye. Niyajola. Yebo. Utshelile ukuthi unoma wengane? Hayi angikwazi lokho ngikuzwa ngawe Utshelile namhlanje. ukuthi unengane na 3 years? Hayi ngikuzwa ngawe lokho sis. Uvelaphi vele wena qhamuka uzongibuza yonke leyo nto. Nguma wengane yakhe for 2 years. Hayi mina noXolani sinonyaka sithandana azentshele lutho usunoma wengane Okay, nengane mayesuka ngikuzwa laphaya. ngawe nje lokho namhlanje. Mayesuka For lapha sure naleyo esikoleni. ngane nje akuyona yakho ibhomu ayikho leyo nto Awukwazi phela ukuthi ibhomu. hayi bo Awukwazi hayi ukuthi ibhomu. ibhomu Awukwazi ukuthi ibhomu. akwazi mina Kanjani? ngihlezi nginaye Kanjani? ngihlezi Kanjani? nginaye uXolani ngihlezi nginaye hayi bo nayimhlola bo Sis, uXolani unengane na 2 years. ayikho leyo nto sisi ngihlezi nginayo usuku nosuku uba wena uqhamusa uzoletha ingane Uhlezi unaye kanjani hlezi ngokuXolani nginayo waphuma uXolani kumina endlini ethi uyahamba uyofunda ihlala eSteng awu shame enza ama-practical. awu nkosi yami ngoba uyisichaka-ke ngifunda naye uXolani Awukwazi ukuthi ungangibiza ngesichaka. ngifunda naye Awukwazi ungangibiza ngesichaka. hayi bo Awukwazi ungangibiza ngesichaka. ingakho ekushilo uhleli lapha endlini uhleli wenzani Sis, hayi ntombazane musungibiza ngesichaka. hayi ntombazane Musungibiza ngesichaka. hayi kwazi phela Manje-ke kuzokwenzakalani-ke ngoba phela nguma wengane yakhe nawe uthi uyintombi yakhe kuzokwenzakalani? uma wengane usanda kwenzani
Ungangichomeli ukuthi uma wengane kwamina ukutshelile ukuthi ngiyithwele nami. Kanjani? Ngiyithwele. Kanjani? Ungangitsheli nalowo ngane samele kwenziwe i-DNA test. Awukwazi Akwazi. Okay, yona ntakutshele yona leyo uxolani. Hayi, akasengitshela nokuthi unengane uvumbuka phi sogolesa isikhathi. Manje usuka kwena, usuke ethuyana. Uxolani uma besuka kwesikhathi usuyovashela kubo. Shuthi kahle kahle mina Slim. Shuthi wena Slim. Nawe uyavuma ukuthi mina Slim. Wena Slim. Uzungitshela nanokuthi ingane kumele iyonze ama-DNA test. Uhlangana phi nengane yami wena? Hayibo, Sekwazi wena ukuthi ingane akusiye yakhe. Shuthi ibhomu. Kanjani? Awukho nje efonini yakhe ekhoma cause Ayikho leyo. Uthathaphi lo? Ayikho nje leyo. Uthathaphi? Ayikho leyo. Uthathaphi? Ayikho leyo. Awuyabheda sisi. Hayibo. Ikhona indlela ukuthi simfonele, niyangivumela ukuthi simfonele? Sibuze kuyena. Hayi mina sesiwami usho ungangamfonela ngoba vele kushuthi into abayikhulumayo leyo ukuthi ingane akusiyona yakhe. Hayi kuyokusiza-ke isho indaba engane nje wazoyiphaza Ngcono kushuthi uXolani. ngivete ngimiyeke nje uXolani aqhubeke noma wengane yakhe ngoba uyasho naye ukuthi uyithwele usisi. Uma uzwa echaza kanje uMashobane ukuthi unomntwana wakhe and uXolani akazazi akutshele lutho kufika nomqondweni wakho. Hayi Ufisa kwenzeke nje yini nje ongasikhulume naye mase kuthi uthola ithuba lokukhuluma naye manje. ngikhuluma noXolani. Yes. Ngafisa ukuthi mhlampe siphinde sihlangane naye uma ingane kwenziwe i-DNA Ayikho test. into engihlangane nawe mina. Cause nje angimazi. Ayikho nje into ephathelene Uzohlangana naye ngoba kanjani nakubo nesikhathi? kwaziwa mina. Uzohlangana kanjani Phela sisi ngenzela wena ukuthi ubaba engane wena utshele bekhona mina empilweni. ukuthi shuthi into enikhulumayo leyo. Ukwena ayaziwa ingane yakho nawe waziwa. Qhamusa uzovumbuka uphumaphi? Sis, ngiyakutshela ngithi mina noXolani sina 3 years sithandana sinengane na 2 years. Asikwazi. Shuthi wena lengane yakho Uyakwazi ubulibula izulu azulisa Bayakwazi kubo. Ngiyaziwa kubo mina Waziwa ba? uXolani. Ngizelwe wonke umndeni wakhona. Akukwazi ukuthi ungaziwa umndeni wonke wakhona. Ngiyaziwa. Shuthi umama wakhona naye ungenza Slim. Shuthi kahle kahle wena isilima la. Kumele uhlehle kwangempela. Uzomusha nje. Usafuna ukuthandana naye uXolani njengoba esho kanje uMashobane? Yebo, nginga uXolani wami suka kude. Okay. Yo. Ngisuka kude neminyaka ngisuka kude. Sinawani yena. Sis. 3 years, 1 year. Awusho lutho uzosala naye ke lo 3 years wakhe uzosala nawe. Uzosala nawe ntombazana. Yazi ntama. Hayi uzosala nawe. Nawe bayogila njengoba Hayi, benigile ayikho nawe bayosho inkinga. ukuthi awaziwe njengoba Ayikho usho nje ukuthi inkinga. ngeyami ingane. As long nje Iveza sa-enjoy indlebe kahle i-moment kahle. ngalesi lesi sinaso. Okay. Inkinga ayikho Okay, ntombazana. qhubeka noXolani wakho sisami. Ngiyabonga. Ayikho into Uyaphuma engisazoyisho. kwi-relationship? Ngiyaphuma kule relationship. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ufike, ngiyabonga isikhathi sakho. Ngiyacabanga sitholile into besifo. Ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya nizwele nani usihambe kanjani. Buye ngazi ukuthi kunamanga phakathi. Amaningi futhi avele ngakuXolani. Kuningi, nkosami kuningi. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare, mina ngiyathanda kakhulu. Bye.